Okay wesisi awusho ungaphawula uthini ngalokho esikubona abantu abashadileyo bejolelana kabuhlungu kanjana kuze kuvele endaweni zokuxhumana ma ungaphawula. Ngikhuluma ngomuntu wesifazana kuphela, ngicela umuntu wesifazana noma ngihlanganisa konke nabantu besilisa. Ungakhuluma ngabo both okanye ukhethe ukuthi wena ufuna ukukhuluma ngabo. Ngifuna ukukhuluma ngowesifazane, ukuthi nami ngowesifazane ngakuchazela ngqo. Okay, ungakhuluma. Okay, ngokubona kwami abantu besifazana abatholakala sebesendaweni enjengale yenziwe nguloyo engakubiza ngithi ngokuphinga. Abantu besifazane bayathanda ukuvuma ukuba committed nomuntu wesilisa, baze bashade ngenxa yemali, kodwa besazi ukuthi when it comes to mhlawumbe ngathi ebhulukweni or ekamelweni abajabule, kube sokubenza bachithe. Okunye okwesibili, bangalunga Nkosi yami bayithobele indoda bayikhothamele, kodwa yona ibonakala ijola after mjolo nabo bese bethi bayaphindisela mhlawumbe bengakujabuleli lokho or baze bagcine sebeku-enjoya nabo. Okunye futhi okwesigcina okunamandla, into eyenza abantu besifazane bagcine bejola emshadweni, i-pressure suke banganeni. Bakhona abantu besifazane abanamangane ababhedayo abangashadanga or abashadile, lokho abakuxoxa benabo ngabantu babo abashadile nabantu abababhanqanisa nabomyeni babo ukuthi babenzelani, babenza kanjani, esingakubiza nge-peer pressure esuke ihlasela umuntu osengumuntu osemshadweni. Kuyabenza lokho futhi babandakanye ekuzitholeni sebejola. Vele baningi, angithi baningi abawenzayo lamahlazo ngoba phela ba-trend futhi abasoze ba-trend or mhlawumbe bazotrenda. Akulamuntu abaqopha ividiyo, abaziqopha ividiyo, abaso-target omunye umuntu but bayakwenza. Nkosi yami abantu besifazane, ningangeni emshadweni ngenxa yemali. Bhekani both side ekamelweni lezomnotho. Hawu, ungaba i-economist ungene emshadweni ukwazi ukuthi i-target yakho ingumkhonoma igona lezona imali.